Khuzani mfoka Mpungose Mthengiseni mfoka Gcwensa Wekhuzani mfoka Mpungose Mthengiseni mfoka Gcwensa Yilokho esikubonayo amahlaya la sebehlangene nabo. Ngizothatha leli thuba ngibingelele ababukeli kulona lonke izwe likaMthaniya enhlane esifundazwe kuzona zonke indawo ezengamele iSouth Africa yonke. Ngithanda ukubingelela kakhulu. Igama lami nguKhuzani, ngidumeke ngeNdlamlenze mfowethu Mpungose phansi enkandla amandaba. Ukuba khona kwami la ngizobonga kakhulu ukusebenzisana nomfowethu uMtshengiseni mfoka Gcwensa. Ubaba ke kimi kodwa nje ngokuthi siyasebenzisana endimeni ngingasho ngithi ubhuti futhi ngiyenzela nawe ukuthi mhlawumbe engabi engayiboni sengathi ose ekwenye indlela. Ngizothanda ke futhi ukudlulisa ngibikele bonke abantu ukuthi ukuthatha kwami isinqumo sokuthi ngisebenze nalensizwa kwaba ukuthi mhlawumbe mangabe umuntu omdala noma umuntu osemkantshubomvu kuleyo ndima leyo ethi uyambona umfana mhlawumbe ongasafinyelele esigabeni sabo, wabona ukuthi mhlawumbe lo mfana lo imina, kwabe namse ukuthi nginyusa amehlo ukuthi nami bengikwenze bengisho ukuthi ngizobonwa nami engikwi level eyodwa nabo, kodwa ngokubonwa kwami umuntu okwi level esiphambili kunami ngabuka ukuthi kusho nami nginalo ikusasa lokuthi ngizofinyelela mhlawumbe la nabo aba. uKhuzani usuka kodwa nomculo wakhe. Kuye kwaba nesikhathi lapha ecula khona noMtshengiseni. Abantu abaningi abafila ngathi ubetray ilegacy kaMgqomeni. Since kuyena umuntu oba nethubo lokuthi emsebenzini kaMgqomeni okugcina waphumayo noKhuzana ede okuthize kulowo msebenzi loyo. Manje abalandela abaningi bafila ngathi udayisa ngegama kaMgqomeni ukuthi uculwa nesitha. Kwakusathanda kakhulu ku Facebook kusabhala emaphepheni izinto ezinjengalezo ngalezo zikhathi lezo. Kwakunzima ngempela. Kungekuhle kahle. Ngiyakhumbula nje kuma yama group babeze belikhiphe ngemva yabo lokuthi lento ayenza uKhuzani ibuye ikusasa lakhe. Nami nje ngumuntu oyobuka uMaskandi esondele kodwa kuwe angenakho ukuthi ukuphi okuright ukuphi okwrong, kodwa abantu mabele beyikhuluma into gcina mhlawumbe into sekuba ngathi iyaphila nako, gcina usubona njengabo labo bantu lapho, kodwa ubungawazi umsuka wento ukuthi ubhekephi. Kwambangela enkulu nje inkinga uKhuzani, kodwa ke okwavelayo ukuthi ke ukusebenza kwakhe kwalikhulisa igama uMtshengiseni, kwamnikeza ne-exposure ayeyidinga kubantu noma nje kwakunengqinamba, kodwa wagcina kwazile ukuyibamba. Wayesemncane ngaleso khathi lezo, esadinga lonke usizo angalithola kumuntu ose-understandayo le ndima kaMaskandi. uMtshengiseni ke wamnika lelo thuba lelo ukuthi ayibonakalise acule nawo kuhlanganyela kwenye ingoma. Ithi abafana bangezansi, izinsilo zingenhla.